Emnyangweni wethu we-ANT, i-Apollo Specialty Hospitals, iVanagaram, sinikeza izindlela eziningi zokwelapha izimo ezihlukahlukene ku-ANT. Namuhla, ngithanda ukugxila ku-obstructive sleep apnea kanye nokwelashwa kwayo. I-apnea uma ulele igama elibonakala ngokumiswa kokuphefumula okuphindaphindiwe lapho umuntu elele. Manje, lokhu kungase kube kusukela ekuhoneni okukhulu kuye ekuyekeni ukuphefumula ngokuphelele lapho isiguli sivuka ekuseni sisuke sinobuthongo obungagculisi noma ubuthongo obungaqabulekile. Uma sikhuluma nge-obstructive sleep apnea, izimpawu nezimpawu zisukela kokulula njengokulala okungaqabuleki njengoba sishilo ekuqaleni, kuya ekuphelelweni inkumbulo okufushane, ukuya kozele kwasemini, kanye nokungabi nasithakazelo okuvamile emisebenzini yansuku zonke. Kungase futhi kuholele ezimweni ezimbi kakhulu njengezifo ezingathathelwana. Isibonelo, isifo sikashukela, umfutho wegazi ophakeme, unhlangothi, ngisho nokuboshwa kwenhliziyo kungazelelwe. Uma kuziwa ezisombululweni zokwelashwa ze-obstructive sleep apnea, iqala njengento eyisisekelo njengendlela yokuphila evamile kanye nokuguqulwa kokudla ukuze kusetshenziswe umshini wokucindezela umoya womoya oqhubekayo, osewumugqa wokuqala wokuzivikela noma izinga legolide lokwelashwa. Kodwa-ke, kuneziguli ezingabekezeleli noma ezingahambisani nalezi zindlela ezivamile, okungenzeka ngazo ukuhlola ezinye izinqubo zokuhlinza ezingahlaseli kancane. Ngakho-ke uma sikhuluma ngezinqubo zokuhlinza ezihlasela kancane, akusona isixazululo esilingana konke. Umuntu kufanele akukhuthalele ukuxilonga ukuvaleka okuqondile kwendlela yokuphefumula ephezulu. Ngaleyo ndlela anqume ukuthi hlobo luni lokuhlinzwa isiguli esizoludinga. Ngakho-ke sisanda kukhuluma izinqubo zokuhlinza ezihlasela kancane. Zenzani-ke izinqubo zokuhlinzwa? Bangase basuse ukuvaleka noma bakhulise indlela yokuphefumula. Lokhu kusiletha eqophelweni lapho kufanele sikhombe ukuthi ukuvimbekile kukuphi noma lapho ukudilika komzila womoya. Sikwenza kanjani lokho? Noma nini lapho isiguli singena emtholampilo wethu, isinyathelo sokuqala ukwenza i-polysomnography yezinga lokuqala ngokuyisisekelo ehlola isimo somzimba sokulala. Ngemva kwalokho, siqhubekela phambili futhi senze uhlobo oluthile noluhlukile lwe-endoscopy olubizwa ngokuthi i-endoscopy yokulala ebangelwa umuthi. Manje, le-endoscopy isinikeza idatha ebucayi mayelana nemvelo yokulala, i-anatomy yokuvaleka, noma ukuwa komzila womoya ongenhla. Kulabo abaguli abangakwazi ukubekezelela noma abangalandeli kahle izindlela zokwelapha ezijwayelekile ezifana ne-CPAP nezinye izisetshenziswa ezigqokwayo, izinqubo zokuhlinzwa ezingangeni kakhulu emzimbeni zinikeze imiphumela ebalulekile nenelisayo, kokubili ezigulini nasodokotela.